sesikwenze konke kodwa uthola ukuthi uthi shona ngala ucaca ukuthi ngathi amandla wekho athi Nkosi yami lento yenzayo ayikhombisi ukuphila mawuphambi kwabantu uyahleka kumnandi kodwa masuwenda ekhaya zikushaya izinto zize zikubuze ley'ngane zengathi ziyakhuluma ukuthi uyakholwa kahle uma udlula lezinto odlula kuzo kube ngathi ziyakuthumelisa ley'ngane nanomakhelwane. Kodwa iyodwa into engayifunda after sengifundisa ukukhuleka ngibonge ngikhuleke mfundisi twami bakwami angazi ngabiza ngithini. Kodwa kwafika isikhathi la khona uNkulunkulu engifundisa khona ukuthi sewukhulekile wabonga, sewukhulekile wabonga ukudla wacela indlela, kodwa kunamandla asolimini lawo. Wathi hawu uNkulunkulu, when I discovered that wafinyelela la khona ngithi hayi Nkosi yami mina bengithi mhlawumbe kufanele ngiyelwe abanye noma ngikhulunyelwe abanye, kodwa wathi uNgcwele kunamandla asolimini lawo. Kwangathi lelizwi ngilizwa ngenye indlela. Ngaqala mfundisi kwanamahubo engithi mangiwasho ngiyayikhatha ey'thile ngibona uNkulunkulu ephendula Satan. Ngase ngiyayibuza ukuthi uNkulunkulu kanti lento amandla ikhona ngoba uma ngabe zikuletha ungazigcina ukuthi uNkulunkulu kulungile kusho ukuthi woze ngife nginje. Kanti ungaca ukuthi kunekamela ongakangeni kulo la khonweni singena amaqabelo kunezinto ozoyikhuluma mntaka baba base ngiyakubuka ngithi kulungile uyikhulume kanjani ingoba kunamaphupho ungawazi engiwazi kunezinto ongazazi engizazi ingakho kumele singahlulelani uma ngabe kwenziwa izinto kodwa bese uNkulunkulu ngisize ngi-understand uhambo lwalo mama. Ukhuleka yazi ngamazi imfihlo eyodwa nje ngizoyiveza bese sihlala phansi ukuthi siyathandana sikhuleka uNkulunkulu awuhlale nje ngokumuntu elifayo awuvuka usuku nesemini ngizwe uma wemvuselelo basivuselelo ikhona yena khona imvuselelo seyikhona so bese kanti namhlanje Nkosi ngikhuleka ukuthi uNgcwele hayi awukuthi ilwa nabantu nabo hawu uNkulunkulu ngithanda zonjani ke la ngiyakholwa mina ngikwazi ukusho bathi uNgcwele awulwi nabantu kodwa ulwa nomoya ohlasela abantu. Asilwi nabantu, abantu siyabathanda noma ngazathatha kodwa mthande noma ngazakhuluma kabi kodwa mthande soma besithandaza sithandaza uNkosi ilwa nabantu nabo. Alesikhathi usho njalo ukhuluma nomoya ngoba ubazi abantu nawe ungabona umuntu ekuhlinela ucabanga ukuthi uyena nawe othola uyayihlinela mhlawumbe la igxayele inkinga zakho akani nawe akaze akuzonde mhlawumbe ugxayela izinto zakhe ziyamthatha wena usuthi hayi ngibona ubani engibangane ungibe phansi kwaphansi kusho uye lothatha cha silwa nemoya silwi nabantu basalwane asithandaneni thina sibizwe uNkulunkulu samamukela uJesu sibizele ekuthandaneni uzuthanda izitha zakho kodwa into esiyenzayo nganamahubo bese Nkosi yilwa nabantu inanda wathi leli moya engingayibona uyibona wena uNkulunkulu ngicela udile nayo ngegama likaJesu sebiza amandla asolimini lakho uthi no content with those who content with me. Nkosi yilwa nabantu nawe khona lo Nkosi ungisize uzuthi kodwa uNkulunkulu lo wayedlula kusinikisile kunezimo esithi madlula kuzona we did not need to be apologetic. Uthomba umzalwane sikhala uNkulunkulu kodwa mawubhekene nesilingo uyasiribuke isilingo mawubhekene ngane endelelayo uyayiribuka nje awuribuke ingane ubuke idimoni elisemva kwengane ngoba iy'ngane zethu zi-right bazalwane zi-right masikhulekela sikhulekela zona simelane
kuze kushaye u-12 kodwa ngiya-understand ukuthi kusasa yisonto nama-declarations asifuna abafundisi bamude bezositshela ngathi kodwa nawe unamandla solimini lakho you can change things nawe vuka uthi mina will see the goodness of the Lord in the land of the living ngizobona kuhle